Shuthi wena mfethu ubhema wami yabo. Yeah. Mangiluwe ngifihla yabo lo. Ngibhema ngiluwe ngifihla yabo. Ngicela imali ngiphiwa bengakanaki. Yeah, kuphe ekhaya eceleni. Yeah, sure. Isihamba wena futhi ugcina sekubonakala ukuthi ayingeke yabo. Ngazi usikhona into ayidlayo lo muntu njalo. Khona into ayidlayo thina esingayazi. Yabo lo. Yeah. Hlezi ekhala ngemali yabo lo nto hlezi efuna imali lo muntu yabo sekuduka nemali manje lana yabo lo. Yeah, lapha ekhaya. Yamastep. Phike ukuthi angazi ngisibaningi phela kodwa ngiphike ngabanye mfethu. Oh like inibangakho lapha ekhaya. Ekhaya. Ekhasi ngo8. Okay, like awuthi siqale nje ngohlelo lakhona. Nina bendlondle nophapha ekhanda kaMenzi naba kawulalele lo muntu omemezayo. Omemeza ngathi uyakhala uyalila uthi igula lika Jama lichithekile. Awunina bakaMbhudu bomfu ushe ngegazi. Nina bakashishiliza ngedidiko limahulu. Limhlabele imbhedu lenyabingelele edla nasezathi nabendla mhlathi kaMayekisa. Awunina madoda bakadala inyebo. Hawu nina bazukulwane bakaphalo nina bendlondle nophapha ekhanda. Hawu ngiyabingelela endla nasezathi la kufinyelela khona lo mbukiso yalo yalobingelela ngoprofessor ngingawamkhize ngidabuka phansi kaNongoma esigodini sakabhe umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi. Uma ngabe uyaqala ukuba ingxenye lolu hlelo lethamele iHow I Ended Up in Drugs okuhlelo khona lapha abafowethu abanodadewethu abasuke bezosilandisa ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni sisuka sikwenza lokho malungana ngqo nokuzama ukubhula umlilo lapho ungakafiki khona sizama ukuraise iawareness ukuthi umuntu afunde emaphutheni abo sivala imbobo yongena sivula imbobo yokuphuma ngakho kama ngabe uyaqala ukuba ingxenye siyacela ucindezele subscribe button ucindezele nebell ucindezele wakhe ibell kuzokubeka emathubeni amahlo ukuthi uma khona isiqephu esisiposayo uzothi mawungena ngaphakathi bese kuyitholela isiqephu sangalelo suku siyacela nabantu bejoin membership ukuze sizokwazi ukuthi ngonyaka ozayo mawuqala nje sizohambela izikole nabantu abazohamba beyokhuza izingane zenu bafo kunjani windodo nomoya uphansi automadoda awuthi nomoya uphansi kanje madoda igaxela kanjani sakulingeka uthi mfethu uyarapha mfethu ungasipha into encane nje mfethu noma usuyayikhohlwa mfethu akona kusakhona okuncane awusihlephulele mfethu awusihlephulele into encane nje mfethu mfethu ushithi mfethu uqalele la mfethu kahlahle ngidlala iqembu bathi kuthiwa Gangster Zone hayi ukhuluma uqinisa izubafu kodwa ngathi lithambe isidalo nje lithambe isidalo yabo lo bengikade mfethu umuntu useqembini athi kuthiwa Gangster Zone iqembu bathi lona Gangster Zone ngako lokho ukuthi vele sekuqaleka kona lezi zinto ezikanje kade ungena vele usekonakele vele sekonakele mfethu iqambela amanga shuthi ngathini mina ngigaqele ngokuthi bengumuntu ade ithanda hip hop yabo shuthi kukhona abafethu kade beshaya hip hop ngasekhaya kuyikosi badla ama drugs yizwa lonto shuthi mina ngokuthanda hip hop luwe ngiyakubona ukuthi bangifundise yabo lokho naloko like ungasihlephlela iphisinyana ufuna ukuza iphisinyana mfethu ngakupha nje iphisinyana ngipha mfethu ngicela wona hlahle ngicela ngakupha nje iphisinyana mfethu singibonga ngakupha ipi trend mfethu ipi ngakupha lena wazi ukuthi mfethu masesishaya yona le yokuvala ukubona abantu kade uma niperform lena yokuvala nje enicelwa ngayo impilo hayi siyabafuna babuye ngathini bafo yabo thina mfethu umculo njengoba kutshela nje isikhathi esiningi binama drugs angazi okunye binenhlamba yabo nje mfethu into kanjalo yabo lonto mfethu igama lakho mfethu ubani ulindo wakwabani mambamba okay we mageza ngobisi lenhlona abafokazana begeza ngamanzi mongasilandisa like i-background yakho ukhulele phi ufunde pha amabanga phansi wafunda pha amabanga aphakeme inhlalo ibinjani ekhaya nikhule nibangake nikhuliswa umama nobaba nikhuliswa ubani kanjani isimo besinjani ekhaya ubumfundo onjani uma ungasibreakela down yonke le nto nje i-childhood ithiwa yini childhood yakho ungasibreakela yona down ungathini bafu sure mfethu shuthi mina mfethu kahle kahle ngikhulele khona eMasteli yabo kuyikonke ubaba wami wasemkhomazi yabo besikade sihlala imdilova before ekhaya yabo lonto kodwa mina ngangingakakhona mina ngithe befike eMasteli kwauma ngiba khona wena unangaki nyaka mina 31 manje okay bese ukuhlala kwami eMasteli ngifunde eSankonje
Sankonje Primary School. Athi ngiliqala igama leSankonje. Athi ukhona umuntu okwafika lapha naye wathi wakwafunda eSankonje. Angisazi ubani. Bakhona. Oh ni iSankonje bekuyisikole esishani kanti bekwampunze edlemeni. Hayi ngingakoni ngampunze edlemeni isikole mfethu yabo. Isikole nje mfethu esiright mfethu ekufundwa ngoba phela naku ngifundile ngaqeda grade 7 khona. Yabo. Ulokhu iSankonje primary. Yeah, i-primary. Yabo ngasingadlulela eGabgabi high school. Yabo iGabgabi ke high school yangasekhaya. Yabo leyo nto nakhona futhi ngeke ngisho ukuthi mhlambe kanjani ngifundile nje khona izinto nje mfethu iqala ukujika semfundo 8. Ya izinto zaqala like ekhaya ukhuliswa ubani? Ekhaya mfethu ngibe ngikhuliswa ugogo uma besebenza emaplazini. Ngala eMdilofa ngakhona umkhongazi. Uma besebenza emaplazini bengumuntu kade ekhuliswa ugogo. Mfethu uma befika ngokuzongibheka kodwa ugogo umuntu ade ngihlala naye no. Umfana kagogo kahle kahle. Ya ngumfana kagogo. Umzukulu. Kahle mina nje umzukulu oqala ekhaya. Yabo lonto. So manje ukuqala kokujika kwezinto zijikwa yini kwenzeka kanjani? Iqala kanjani nje inkinga manje? Awusiqale nje lapha nje okwajika khona izinto nje. Yabo nje mfethu uqala kokujika kwezinto ngisho ngithi abangani njengoba ngisho ukuthi wena mfethu ungangithandi hip hop yabo lonto. Shuthi wena mfethu ungena kulabantu andingena kubantu abarong. Ungakaze uzubheme nje ugwayi like uqala kwakho umntshontsho ugwayi like ini seyizingane. Ukhona umuntu obebheme ekhaya. Ukhona umuntu ade ebheme ekhaya. Ubani obebheme? Umalume. Umalume yahlupha ngomalume. Umalume ade ebheme yabo. Uncle. Bebheme ephuza umalume. Yabo lonto ngoba nami ngeke ngaphuza impela kuyikona ukuthi ngiphuza naye. Yabo ngangena kanjalo ke. Yabo lonto shuthi ungena etshwaleni kwami ngagcela etshwaleni. Uyafunda ngapha? Ya ngiyafunda ngala. Yabo lonto ngiyaphuza ngiyafunda ngala. Ngiyaphuza ngiyafunda ngaqala ngafeyila. Yabo ngaqala ngafeyila kulwe ngiphinde iclass yabo lonto. Seme kulwe ngihambe ngiphinde iclass wena mfethu ngaqala manje ngabona ukuthi ayingeke sengimdala manje esikoleni. Yabo lonto kulwe ngifunda nezingane ezincane kanje. Yabo lonto. Ngaqala ke manje ngajoyina labafethu labo. Yabo labafethu kanti basebenzisa ama drugs. Yabo ungena kwami mfethu ema-drugsini ukuhlala nje kanje mfethu ubona abantu benza yabo ngathini mfethu abangani mfethu yabo mfethu abekho right kumele bakhethe mfethu abangani. Kodwa phela mawuseyintwana usuke izinto usungayi-understand le ngicabanga ukuthi nawe into oyibona manje ususenjeni vele ukuthi vele sengisenkingeni yabo lonto kodwa yona into engingayibonanga ngisayingane yabo lonto kodwa yona iyakufaka enkingeni leyo nto yabo lonto ngoba nami ungena kubona. Yabo ngesikhathi besebenzisa lezi zinto lezi yabo bese kuthiwa hayi mina awusebenzisa le awushaye yabo ngoba ngase ngumuntu vele ohleze nestress wena mfethu emqondweni yabo nanokuthi angisafundi uma usebenza emaplazini yabo usebenza kanzima nje uma ubethani singifundi ubenga usebenza umsebenzi osile yabo. So manje ube nethemba lokuthi sasa mhlawumbe ngaba yiwena ushintsha isimo ungashintsha isimo yabo leyo manje nami sengiyabona ukuthi yabo manje sengisenkingeni into akusahlehleki yabo leyo nto naye engizima ukuthi ngimtshele uma yabo leyo manje ngibona ukuthi uzomanage angilahle straight yabo leyo ngesikhathi kuyaqhubeka kanganikhathi manje nginale stress the time mongishaya lama drugs lawo mfethu ngibona yonke into right. Yabo ngiyakhuleka ngibona ngisho ngingekho ekhaya ukuthi hayi ku right ngisho ngingekho ekhaya right khona ngila yabo leyo shuthi kambe kanjalo ke qaleke manje kucaki phela abangani laba ngesikhathi usangena bakwazi bakusupport ngalezo mali ngoba phela basuke befuna ukuthi ungene ugaxele. Ngalesikhathi usugaxelile ke wena mfethu sebeyakushiya kanjalo ke manje sekumele uyiboneleke manje sekuyaqala ke manje yabo sekuyashuba ke manje sekumele ugange uzoyithatha imali yabo leyo nto. Uqala kwakho uqala uthathe ekhaya yabo duka izinto ekhaya yabo leyo nto xabane nabazali lana yabo kuyikona ukuthi abazali basuke besithande suke ingekho into abazoyenza yabo leyo nto yabo azame ukuthi umzali mhlambe ayifihle lelo hlazo lelo yabo kodwa manje naye igcine seyebona sewungaphezulu kwamapha ngizogcina ngingenalo lutho la yabo leyo nto mengabe ngibhizi ngiluke ngikhavana lo muntu qale manje uthola usangena ekitchen awusakuthola ukudla
yabo awusavulelwe nje nenkulu awusangena edanini awusabuka TV ugangile nje hey kuyasuka ke lapho suyaqala sekumele ungene emzini abantu yabo lo ntshontshe emzini abantu yeah nami una mfethu into eyenzeka kanjalo shuthi wena mfethu ungagcina sengibona simele ngihamba ngaya komunye umuzi yabo ngangena khona wena mfethu mawungena kulo muzi usuwazi ukuthi kunani phakathi sikhona isibhamu zingale insizwa yini lenozoyithatha kuyikona ukuthi usuke wazi ukuthi abantu abahlala khona oba mama usaqala ugange eduze musaqala ugange eduze usukwazi yabo lonto ukuthi abantu abahlala la oba kanje umuntu ohlala kule noma ungazi ukuthi khonani kodwa usukwazi ukuthi uba uhlala la uba ungahlali yabo lonto the time wazi usuyasuka usuyangena yabo ngesikhathi ungena usuyathatha izinto la lezo ezifica la ngaphakathi obonayo ukuthi izokukhiphela imali ukuthi usole imali esheshayo imali esheshayo yabo lonto thathe lezi zinto lezi yabo ngidayise shuthi ekseni la ngiqala nje ukuba nenkinga kwakusakhona inhlanhla ekseni ngithi ngiyithathile lezi zinto manje ngihlangane nemoto yakhona uyiphethe ngiyiphethe lezi zinto shuthi inganaki imoto ingidlule yabo lo kanti imoto shuthi ayikakezwe emuva ukuthi kwenzakaleni yabo mayifika emuva ifikizwe ukuthi hayi sekugangiwe kanje la ibuye le moto le sibuya nalabantu manje nami sengiyibonile sengishintsha indlela yabo shintsha indlela shuthi ngidayise lezi zinto ngithola imali ngidla ama drugs ihambe akuye kwenye izindawo phela ngingakazazi indawo eningi yabo lonto ngisazi le indawo uganga wedwa noma khona injako lapho gijima nayo hayi ngangingedwa nje lapho ngoba ngisaqala yabo lonto ngangingedwa yabo hayi shuthi wena mfethu labantu laba babuye mabebuya labantu sebengifica ngihleli komunye umuzi yabo bangifice khona uma bengifica khona ngibabone labantu ngithuke yabo lonto ngibone ukuthi ayisekonakele ngoba phela ngiyazi singenzeni time ekuthiwa khona abantu abakucelayo ngiyazi ukuthi ngenzeni yabo lonto ayingiphume ayibangibuze ukuthi mina ngithatha into engathi ngiphike yabo shuthi kanti vele ngiphika into efile khona oseshilo ukuthi hayi yabo ngimbonile ngineyiphethe kanje nale moto iyasho ukuthi ngihlanganile naye mina ephethe plastic ngabona ukuthi uphethe because ngangabona ukuthi uphethe yabo lonto hayi angithathe labantu bangifaka emotweni ngiyiswe khona la ogangeke khona shawe kumphakathi shawa umphakathi la shawa umphakathi bathi basilamulela abantu la nabangazi basusa umphakathi just buda ngashawa lapha mfethu ngaze ngaphuka ngaphuka izandla lezi zami zothu yabo lonto sema ngiphukile kufonelwa iambulance kufonelwa iambulance ingafiki iambulance yabo baqhubeka labantu bangishaya khona sengiphukile kanjalo yabo kuze kufika amaphoyisa mekufika amaphoyisa ngithatha amaphoyisa ahambe nami abantu abayongibopha yabo amaphoyisa akhala ukuthi ngesakwazi ukumbopha lo muntu sephukile izandla kanje angithatha amaphoyisa angise esibhedlela arkekani bangisize ngiphume uqala kwami ukuze emgaqweni ngangingasakwazi phela ukubuyela emuva sengile arkekani njengamanje umfana okhulele kulomphakathi bemazi putu usuyantshontsha kuthini kwena njengamanje uma usuyithola usesimene esinjengalesi mfethu kuba buhlungu mfethu kuba namahloni kakhulu yabo lonto ngoba phela mfethu usuke waziwe endaweni kukhona abantu abakuthandayo yabo mfethu kubuhlungu ukubizwa ngesela buhlungu leyo nto mfethu yabo lonto usumuntu obizwa ngesela yabo kusekunabantu osungasahlangani nabo yabo nawe kunabantu kade ubathanda yabo nabo bekuthanda yabo abasakuthanda bazokuthanda kanjani usuyisela wena usuyaziwa usuyajontsha mekudlule wena ngalapho sekuyaqalazwa sekhona la ungadluli ngakhona yabo leyo nto awusakwazi manje ukuhamba iy'ndawo zakho kahle awusakhululeki kahle endaweni buhlungu leyo nto yabo ngoba manje even ngisho usungasenzanga into yabo leyo ngokuthi uyaziwa wena ukuthi uyisela
mengaduka nje kamakhelwane babuya bezobheka wena ngisho sengingase wena yabo enye igang iyakwazi ukuthi isuke la isuka khona izoganga la ungakhona ngoba iyazi ukuthi nango omunye wethu bazokhomba yena phela yabo ya kuba buhlungu kakhulu mfethu kuba buhlungu kakhulu like uma ekhaya kuvela ukuthi usuyabhema iziphi inyathelo abayithatha ubanjwa kanjani ngakhona ekhaya uthi manje uyabhema uyawugaxela ekhaya phela sengibanjwa ngokuthi sekulahleka izinto yabo sekuduka omafoni yabo lonto sebeyaqala manje basola bani phela bevele sithi ibekwe nje ube kuthiwa welindo uyintshotsheleni ifoni qala la ekhaya kunokwana kwenzakala qala kunokwana kukhonjwa abantu abarongi yabo azithi ibekwa vele kube kukhonjwa yabo lonto nami khona wena lokwekhonjwa oyiphuzela utshwala yabo lonto egcekeni kuthini kuwe ke lapho ngesikhathi ukunomuntu ofela izono zakho mfethu angifuqama ngoba phela usafuna lento oyifuna awukunandaba yabo lonto kodwa kuba buhlungu mase uyisebenzisile lento usubuya umqondo yabo kodwa ngesikhathi usayifuna awukunayo indaba yabo lonto kuba buhlungu uma ngabe usuyisebenzisile usubona ukuthi ngamgaxelisa ubani yabo lonto engahlangene yabo lonto kodwa ngale time usayifuna awukunendaba yabo ngoba ngisho ungamenyezwa usubonakala uyiphethe ngeke ubuye yabo lonto uzobaleka nayo ngisho ngathi wabuyisa leyo nto yabo lonto buyisa leyo mali still uzobuyisa leyo mali engane imali yokuthenga ukudla yabo lonto still wena uzobaleka nayo kodwa ekugcineni uyakufuna futhi lokudla yabo inkinga yento so manje mhla ubanjwa koqala egcekeni ukuthi wena lo wenza lezi zinto sure inyathela abayithatha iziphi ekhaya egcekeni ya kona uma ngathini wazama wona futhi ngoba base bevele sebeseshile yabo nasendaweni egengeni ukuthi kwenzakalani isisho igenge ukuthi hayi sinako ukumbona ingena lapha la kubhenya khona yabo kwaqala kwabonakala ukuthi hayi usedla lento yabo lonto ingako sekukanje yabo wazama uma ungisiza khona imithi la ekithengo lethiwe mametadone yabo wazama ukungithengela wona yabo lonto hayi ngazama ke nami ukuhlala ekhaya ngazama mhlawumbe kwaba u2 days usebenzisa kwanda yabo ngoba manje lento ngathini uyisebenzisa ula ekhaya yabo lonto naba futhi nalabangani basakhona la yabo lonto yabo ngoba phela ngeke ukuthi ususuka nje ukususa konke emqondweni kuba nzima ngempela yebo lonto umusa lapho la uhlala khona ngazi kube ngazi ukuthi ongcono ngathi ukuhamba uyisebenzele mhlawumbe kwenye indawo la uzoyisebenzela khona until uzube strong ngoba usungakabi strong yebo lonto kunzima futhi kahle lento yini yona futhi lento futhi eyidemoni futhi demoni engalazi yebo lonto idemoni ngoba obheka damo usuyekile angani imali busuyithola kanzima usuyithola kanzima imali okay mhlambe bakuthengele umuthi uhlale ekhaya uyeke ke manje mhlambe uzame lo 2 days yabo mhlambe babone nabo ukuthi awusehlele ekhaya mhlambe kukhishwe lo madlana kuthiwa yimi awuhambe uthenga noma ogwayi ngoba phela kusuke kwaziwa ukuthi ubhema nogwayi umzali uyakuthanda yabo lo usuke enze mhlambe kube khona akuzosihamisa ngayo ungayicabangi le mhlambe akunika imali ukuthi hayi uthenga ogwayi kanje yabo lo still ukuphatha kwakho lo mali yabo lo nto iyagulisa lento indlela eyidemoni khona iyagulisa wona phethe eswini yabo disami usuphethe le mali le wona futhi kube ngazi xabha mo eswini uyagula futhi yabo lo kuyaphoqeleka manje usuyahamba futhi uyithenga lento yabo lo bona ekhaya futhi uma wakwazama ufuqama kanye wakwazama kanye kuyikona ukuthi mfethu umuntu ongenamandla yabo lo nto naye umuntu mfethu okade eyisebenzela emaplazini akasasebenzi bezame ngasasebenzi yabo lo nto esezama ngemali kadadewethu yeqolo yabo lo nto azama ungithengela lo muthi lo ngoba even kwanayo ugogo usashona yabo uma uyena umuntu ethi singihlala naye uyena umuntu osupportayo ekhaya yabo manje uyena umuntu okade ezama wona mfethu yabo uthi uzama nangayo le mali eqolo kumele aphinde ancozule kuyona le mali
athenge ukudla yabo kumele phela azame phela nami ukuthi angisengele ukuthi ngoba phela ngeke angiyekelele ngingane ngeke athande ukungibona ngishawa abantu sengifile yabo lo njengoba kade kuye kwenzeka ngishawa abantu njengamanje ususesibhedlela Erkekani sonjalo Erkekani uphukile ihamba ifika phi indaba yakho shuthi Erkekani mengiphukile yona mfethu ugcine sengidischarge wakhe sengiphuka yabo mangiphuma angisakwazi ukubuyela emuva phela emuva ngishiye embonile yabo lo nto ngiyasaba nami yabo lo nto umuntu onamahloni yabo lo nto gacela kwami nje ngagacela kodwa mina mfethu ngumuntu ophansi futhi ngumuntu hayi akusho wena mfethu uyabonakala ukuthi umuntu ophansi mfethu mfethu ngumuntu onamahloni kuyikothi shuthi le mfethu idemon mfethu la ngilinga nje nami ngalingeka kahle kahle mfethu ekhaya akekho umuntu owenza lento indlela esiphansi ngakhona ekhaya mina kuphela ngazi nami ukuthi kwenzekani shuthi mangiphuma-ke wena mfethu esibhedlela cace ukuthi manje ngisakwazi ukubuyela emuva ngizoya cace-ke manje ukuthi sengiqala-ke manje emgaqweni yabo lonto ngiyafika emgaqweni sahamba nangawo nokhonkolotho yabo emgaqweni abekho abantu abangaziyo yabo lonto angazi umuntu akulula ukuthi ngithole imali kuyaphoqeleka ukuthi manje futhi ngiphinde ngifike gange emgaqweni uzosurvive manje ukuze ngikwazi ukuthi ngisurvive manje shuthi ngifikele emgaqweni ngixhumane negenge la isixhumane negenge la kube ukuthi umuntu shuthi usebamba inkunzi yabo lo nto shuthi mesibamba inkunzi ngelinye ilanga ngala ku-Victoria kanti ngizosala yabo lo nto ithami sebebaleka nezinto la besibamba nazo mengisala kubanjwa abantu umphakathi la emgaqweni ukubamba isibili manje ngibamba isibili manje sungibambe lapha manje le mgaqweni lapho khona ngekho nokwaziyo-ke lapho ngekho nongaziyo nokufaka kuseduze-ke lapho nokufa sekuseduze-ke lapho hayi ungishaya umphakathi la ngishaya nami ngize ngibone ukuthi hayi cha ngampela sengiyafa ngoba ekushaweni kwami la ngagcina ngishawa aphaphama sengiphaphama esibhedlela kahle angazi kwenzekani nami ngagcina ngishawa kodwa ngaphaphama sengiphaphama esibhedlela ngaphinde ngabuye esibhedlela futhi ngiyabonga ngaphinde still ubuyele emgaqweni still futhi mangathiwa nje wawufa ngalelo langa uma wakho nje wayengeke zazi nokuthi washonaphi wengeke azazi ngisho singashona wengeke azazi ngisho singashona ngoba uma weyazi ngokuthi ngathathwa amaphoyisa the time ngingangeni ngasekhaya uma wakho wagcina mhlawumbe ushaya umphakathi emakhaya wathathwa amaphoyisa then emva kwalapho engabe sazi ukwenzakalani waphindanga wazi ukwenzakalani ayingekho futhi indlela ukuthi bafike bezokucheck esibhedlela yayingekho indlela ngoba phela babengazi uma kahlahla weyazi ukuthi ngiyaboshwa yabo uyazi ukuthi ngiyaboshwa njengoba ngithathwa manje lamaphoyisa eyishuthi lamaphoyisa ngakomafundana bamaphoyisa kwakumele kube nendlela abenza ngayo ukuze igcinele ifikile ekhaya kini ukuthi kuphelele esibhedlela ngoba manje amaphoyisa okuwona wagcinele ezandleni zawo ngalolo suku uma ngathiwa wawungaphindi utholakale nje ngempela usushawa mhlawumbe uyabulawa la ngesikhathi usushawa umphakathi okwesibili into eyokhulunywa ukuthi wagcinele ezandleni zamaphoyisa yona into eyolokhu ikhulunyiwe leyo manje into engingaphela abasenandaba ababinandaba nathi yabo njengoba sidla ama-drugs amaphoyisa yabo ababinendaba yabo lo mekuthathile nje lekuthathe khona ngiyaqaza lekuthathe ngoba ngisho efikile ezokulanda usuke unenjani ngoba esinye isikhathi ngisho ushaye uthi uyazama ukwabiza awezi yabo lo ngithola ukuthi uze uqedelwa abaningi abafethu futhi befa la sibabona beze beqedele uthola umuntu beshawa amaphoyisa kade bezwe awezi amanye uthola ayidlulele yabo lo nto uzogcina anele yabona ukuthi uyiphara yabona ukuthi uyiphara adlule yabona mfethu inzima impilo yokuphara mfethu inzima mfethu lokwangampela kwangempela uma uphuma lokwesibili uphumela futhi still ubuye emgaqweni still ngibuyela khona emgaqweni still futhi ngisaganga khona emgaqweni ngoba sekuze kwawukuthi nami sengiyabona ukuthi manje ngikhathele le mpilo yabo ngiyabona ukuthi
ngigcina ngifile kanti kusanefiso futhi eziningi engifisa ukuzenza yabo ngifisa ukuzenzela futhi nabantu noma futhi ngisafisa umjabulise esaphila ngoba ugogo useze washona uyena umuntu okade ngisupport engivikela ngempela ngayo yonke indlela ngoba yena ngisho ngigangile uyena umuntu okade ema nami ngempela ngisho into ngiyenzile adlutho akayenzanga leyo yabo nawo useze wahamba emhlabeni yabo ngoba naye wehleze engincenge ukuthi mntanami funda usebenze yabo lonto ubuye uzovusa leli khaya kodwa nawo useze wahamba emhlabeni ngenzanga lo manje ngibe nesifiso nami ukuthi fit le khona yabo ngimenzele mfethu into ebonakalayo noma naye ngimenzele esaphila mfethu abone ukuthi kahle kahle ngangiyimisele ngokuthi ngingashintsha ngoba nangihlezi mjezi ngiyafisa ukuthi ngathi ngingashintsha yabo lonto ngoba ngigcine-ke mfethu sengiyizamela ngokuthi ngiyiwashele imoto ngoba bese ngibona ukuthi impilo yami mfethu sizogcina ngifile ngiphelele emgaqweni. Kahle kahle into ongitshontsha futhi ayikuthanda leyo. Into yokutshontsha mfethu ayingithandi akuyona. Yabo lonto akuyona into engaqhubeka nayo ngoba ngiyabona ukuthi ngizoshona. Awukaze weze waboshwa? Ngaye ngaboshwa. Yini le ecanda kangaka? Ama-drugs. Ama-drugs kunomuntu engangisebenza naye shithu wena mfethu angimdelivele yabo. Umdelivela wona ama-drugs? Wena mfethu. Unganika umuntu obhema ukuthi akudelivele? Mfethu phela wenginika ngoba noma ungeke uzumusho ungeke ukhombe into ebikade yenzeka kanjani uma ungasixoxela nje? Shuthi ngingathini wena mfethu? Ukuthemba ngokuthini nalo muntu? Ungithemba ukuthi phela sengiyamazi. Yabo lonto isikhathi eside lemgaqweni. Yabo lonto manje njengoba edayisa ama-drugs kanje mina ngiyakwazi ukuthi ngimphelezele ngiwathatha ama-drugs ahlale kumina noma ngiyowalanda le washiye khona uyazi vele ukuthi akukho okutheni engingakwenza ngoba vele wena mfethu ungibhemisa wona lama-drugs engisuke ngiwafuna vele ngoba phela le nto ngiyenza ngoba vele ngifuna yabo leyo manje naye vele uwenza sure uthatha i-advantage yabo ukuthi ngizomnika okwanele azobona ukuthi hayi cha la yabo lonto uma ngingayilahlekisela la yabo lonto ngizoba nenkinga yabo kanti sengiyayibulala sho ngelinye ilanga somane sivalwa amaphoyisa. Hayi mhlawumbe ukhona wayesempempile amaphoyisa wajwayela ukukhuthuza amaphara obehlala ehamba nemithwalo. Nami mfethu ngabona sikhona wesempempile ngoba yena wengaphambili aqala ngaye amaphoyisa amvala ammisa asaphinda azovala mina. Base benikhombile. Base besikhombile. Asemesivala amaphoyisa wena mfethu kushuthi lo plastic esasuphethe kanti unawo kama-drugs kuthiwa khonanda yabo lonto ayisasathina yakhola ukuthi into zethu la ushukela lola ngoba kwakhona ushukela ama-drugs ephakathi kushukela yabo sathi hayi ushukela lola amaphoyisa athi okay ushukela lola sathine abuyela kuyena lo aphinde naye ambuza athi khonani lapha wathi naye awushukela yabo amkhuthuza ngathi asemebuya abesanafika ukudabula ushukela esetsheleni athi mawudabula kwase kuphuma wona lama-drugs ngase ngaboshwa-ke 3 years kodwa manje into yababuhlungu kakhulu umnikazi wento yena akafanga zaboshwa manje nanko umbuzo ongenawo bafundisha ngoba usuthola ithuba lolo 3 years-ke phela ngicabanga mhlawumbe kwaba ithuba lokuthi uyeke waye ungakazi uzuyeke for uyimisela ngempela ukuyeka mfethu kwakunzima ngoba manje nakhona ngathi ngifika ikhona lento ngaphakathi angithi bathi ukwazi ukwathola mawusukuphi edoxini awuwatholi edoxini bafowathola ngqo ila wathola khona wathola khona futhi manje akusekho ukuthi uzothi uphuma ngokuthi uyaboshwa akukho bafu ukuthi uzoncamela ukuthi uyaboshwa akukho mfethu akukho ngoba manje lapha ngisho uboshiwe philwa yona nje lempilo akhona akhona mfethu atholakala amenyezwa ngapha nangapha emawindini yabo ayafika angene nje so manje mawucabanga bafu ufisa abantu bekusiza ngani? Mina bafu mfethu ngiyafisa ukuthi abantu bangisize mfethu ngosizo abangaba nalo mfethu le rehab. Manje yazi inkinga wonke umuntu ukhuluma ilanguage yodwa ye-rehab, ukhuluma ilanguage yodwa ye-rehab. Abantu bathi ukuthi besize ngiyabona ke kube ngcono uma uzosho i-strategy wena uthi hayi mina into engicabanga ukuthi ingangisiza nathi ngoba nama-rehab inzima indaba yama-rehab
anakhona futhi kuma rehab zikhona izidakamizwa ama rehab ngempela asebenza into eqondile ngikwazi phela angazi nami bese ngijesi yona into engangisiza ngoba angikazi ngiye nje entweni kanjalo rehab into engayazi nhlobo nami ngiyengije mhlawumbe into engangisiza ngoba ngiyimisele manje ngokuthi ngiyeke lento ngiyengije mhlawumbe iyona into engangisiza yabo yeah zingathini iyalo zakho njengamanje kunomfana lapha emakhaya kunengane entombazane thanda hip hop njengawe inspired abantu ababhemayo ababeka amabhuluku ey'ngqeni abadweba ama-tattoo lapha ko-TV abafaka amashini amakhulu sure ungathini kuleyo ngane leyo ngoba ngicathi naw you inspired by abantu abakanjalo ungathini kuleyo ngane njama uma uthi iyabuka la iziyalo zakho zingathini kuleyo ngane mfethu into engayisho nje mfethu ngingasho ukuthi ngiyacela mina ukuthi mfethu bafunde banganaki mfethu into esemaceleni into esama-hip hop balalela abazali mfethu into engihlulile mina mfethu uyabo lonto uhamba isonto uyabo lonto yeah into engihlulile mina into ekade ngizanywa ngayo ukuthi ngihambe ukhohlwe mfethu abangane abangasile yabo ungene kubona lapho ekuthiwa bayathithiza yabo lapho ekuthiwa bayathithiza ibona impela bafa baphumelela ngoba thina sesikhula besibona abathithizayo sibona abalayithile laba abalayithile ibona abadala ukuthi sonke sibe nje yabo manje ngiyengifisa mfethu ukuthi bahlale kulabo nje mfethu ekuthiwa bayathithiza hayibo leyo nto mfethu yonke into izoba right mfethu bazobona mfethu yonke into izoba right ngoba mina nje yini abangani engibona ukuthi ba right ngihamba nefashion uhamba nefashion kuyabheda bafu kuyabheda mfethu yabo khona ukuhamba nefashion e-right yokuthi senze business mhlambe kanje siyadayisa yabo into eyifikayo kodwa le fashion nje ukuthi ama drugs siphuza otshwala sihamba ama-travel sidle omancika yabo sidle omazeni yabo lo yona phela into engenisile le ngane zesikole wethina amazeni umbhede leyo nto umbhede indlela enhle ebhekwe kuyihunga leyo indlela enhle kabe ebhekwe kuyihunga ngoba lamazeni lawa ndini iwona kukhanda isifo sokuwa ngelinye ilanga yabo lo nto lamazeni ndini baningi mfethu akade bengenazo isifo sokuwa kodwa asebedla amazeni abanesifo sokuwa namhlanje ngalamazeni lawo inkinga indaba izidakamizwa mawucabanga wona zingaqedwa kanjani zona-ke mina ngifisa ukuthi mfethu kuboshwe labantu mfethu abazakhayo yakhiwa le angazi manje lo muntu enaniyilanda kuye uma athengathengise noma hayi naye uma athengathengise yabo uma athengathengise kodwa nje ukuthi emuva la abayakhaya mfethu yilapha angazi ngempela kodwa ngiyafisa nje mfethu kube ibona ababanjwayo mfethu ngoba uyabona ukuthi kusazonakala kusakhona abangenayo mfethu emva kuthini uma ubona umuntu engena kuba buhlungu bafu siyazama ukubatshela mfethu babone ngathi sinomoya yabo wamanje imnandi lento hayibo leyo nto umuntu yabona umtshela ukuthi yabo mina angisathandi angisayidli ngoba ngithanda usengidla ngoba sengiphoqa ukugula siyangigulisa sekufana ukuthi ngiphila ngayo lonto sekufana ukuthi nje mina impilo yami iphila ngayo wama the time ngingayitholile lento ngiyagula yabo lonto manje nje mfethu kunzima impela kunzima ufisa ukuthini uma wakho yabo nje kuma mfethu ngifisa ukusho ukuthi ngiyaxolisa kakhulu mfethu ako konke mfethu engakwenza engamphoxa ngako umhlaze banganini umhlaza nje emphakathini yabo lo naye umana ngifunze yena mina umuntu onamahloni umuntu onamahloni yabo nje shaya amahloni ngami and ngiyazi uyayibuza ngihleze eyibuza imibuzo ukuthi ingane yami ingaze la ikhona kwenzakalani ngayo ingaze ilali idleni ngoba umzali mfethu akalali mfethu mawungekho kuba ukuqoma isibhamu acabanga ukuthi yena le khona ngoba uyazi impilo esiphilayo ukuthi ihamba kanjani mezothiwa kudutshulwa amaphara mezothiwa kudutshulwa amaphara uyacabanga naye ukuthi elami engaze belingekho yini mfethu kubuhlungu
kakhulu manje mfethu ngiye ngifisa ukuxolisa kakhulu ngisho mfethu ukuthi ngiyimisele mfethu ngokuthi ngishintshe ngiyimisele futhi ngelinye ilanga ukuthi naye ngimenze mfethu abe umuntu uyayazi inamba yakhe angiyazi bafu inamba yakhe angiyazi wamgcina nini bafokade no ngeke mele sizame indlela ukuthi okungenani umsulu yimbenza kubona ukuthi usaphila mfethu ngoba kube khona umuntu owazi inamba yakhe bengizosimfonele njengamanje mfethu manje akekho umuntu engazi inamba yakhe hayi kodwa uzokubona la yebo hayi uzokubona lolu uhlelo lungena ngisho majukujukweni noma ngabe nasi umuntu osebenzisa ingcingo yebo bazomtshela abantu ukuthi hayi sikubonile kumabona kude bazomtshela bambonile Lindo manje awuyikho into ofuna ukusihlephulela yona mfowethu encane ukuthi yazi you will never know yazi inhliziyo iyayazi indlela kungenzeka ukuthi ngoba uthanda hip hop ilona kusasa lakho ilona phupho lakho la ngempela so manje mhlawumbe leli thuba lelisichamela njengamanje bekuyithuba lakho lokuthi ubreak out mhlawumbe uzobona umuntu ozokwazi baningi abantu ababuka lento le mhlawumbe uzothola ukuthi umuntu mhlawumbe besomthola la umuntu ongakusiza kulekelela into enoyenzayo but if kukhona sakukhumbula mangasekho sakukhumbula bafa ngikuqamanga mfethu akusekho nokusenza ukukhumbula akusekho sengaba confused kakhulu mfethu emgaqweni bafu mfethu emgaqweni sangishumeza kakhulu umgwaqo mfethu nengqondo yami mfethu like lapha akekho umuntu owathini yoganga naye mhlawumbe wafika wasala washona noma mhlawumbe umngane wakho mhlawumbe ubukade uphila naye oseke washona la emgaqweni khona bafu awusilandise ngoyedwa wabo nje khona mfethu omunye owashona la eNzansi uBroad yebo lonto naye omunye mfethu esasikade sithatha ifoni naye yebo lonto kwakushaya 31 ngalo days ngikhumbula kahle 2009 mfethu sasithatha ifoni naye futhi kanti uyena wathatha ifoni umuntu yebo lonto mina wayinikeza mina ngase ngabhaleka naye kanti uzoma nasaleke yabo lo mesala badila naye ukuthi uyena umuntu othatha ifoni yebo lonto wasala washaya umphakathi ngoba ngathi ngizwa mina sengingala ngenhla ngezwe sekuthiwa useshonile ifoni la ikuwena la phone le phone mayisele kuwena wenza kanjani ifoni mayisele kumina kuphoqephe ngiyidayisa hambe uyibhemele ngihambe ngoyibhemele siqhubeka usuku njengenjwayelo uyibona ukuthi kona phela inhliziyo yami ebuhlungu kodwa manje kwakukhona lokuthi phela sisemgaqweni kodwa kwakukhona lokuthi ngoba mina bafu into ngisho ngiyenza mfethu inhliziyo yami iyakwazi ukuthi mase ngibuyele eceleni ibe buhlungu ngisho ukuthi ngiyaxolisa sisi wami ngisho ngenhliziyo singaba ngiyenzanga ngalento nayo into engiphushayo ngoba ngiyazazi mina ngumuntu onjani kahle kahle idakamizwa izona ezidala ubugebengu la izona bese idala ubugebengu ngoba manje mfethu siyakwazi ukuthi u2 right zikushintshe zona yebo lonto ube indlela yebo lonto uthola ukuthi mfethu into ngisho usuyenzile uyayisola musungale yebo lonto usho ukuthi ekwazi kwangafana nami mina lo senza kanje ekode yakusenani kwazi ngifuna imali yebo lonto yabo kodwa mengabe usuyifuna leyo nto ukucabange lokuthi mina ngiright angiyeke lento kodwa usukucabangela lokugulayo ukuthi njengoba bengangicabangeli nje ngithi ngiyacela lo 2 rand bengicisha ngenze njani ngcono kumane ngiyithathela ayikho lento like lo mfana ke mayeseshonile kwafika kwabakubo abakubo kwafika kwabakubo ukuthi mhlambe ingane yabe isishonile ngoba phela imost yabantu lapho uthatha kufika yena mfethu kwafika ke kwabakubo kwafika kwabakubo ngoba ikhona igenge eyayazi kubo yangala ehlala nayo la eyayazi kubo wena bakhona nabaziyo kwesakho ohlala nabo bakhona abaziyo manje uthi seniphila kanjalo ukuthi manje khona osezobhala incwadi naye engavela afike ayiphose egedeni hayi akayi sengiyasho phela sengisho khona lokho inkinga le akayi nawe futhi usukunenhlanhla uzigcine kufikile ngoba kuyaqondana ngesinye isikhathi igazi like likhulume kubesane iqondana besane nje ahlangane nomuntu wangakhona kenze kushonele lapha uthothi ushona akasaqhamushi umuntu ongenzeka ishone nje kuphele kanjalo
ngagcina ngingaziwanga ukuthi washona kuze ngesikhathi mhlawumbe abazali sebeze basukuma sebeyakubheka ukuthi sebeyafika sebeyatshela ukuthi awusashona uthola ukuthi abamcwabanga abazi ngisho ukuthi bazophuma baphela manje akasele futhi nje kunabazali njengamanje abanezingane ezishonile kodwa abangazi ya bakhona abangazi kodwa seyishonile kodwa kuyikona ukuthi abazi umuntu lokho etshela nje ingane yakhe ayisasemgaqweni kanti ingane yakhe hayi zinunywa amakhanda yeko lingathini lakho lokugoqa mfowethu vese lami nje lokugoqa mfethu ngiyafisa mfethu engathi mfethu singashintsha mfethu yabo lonto siyeke idakamizwa siphume edakamizweni nabazali mfethu uzame mfethu ukuthi umzali mebona ukuthi wena mfethu konto yenzayo wrong umlalele mfethu umzali like abazali nje ake sigxile kubazali abazali yini ongamele benze ukugwema ingane zabo ukuthi iphelele edakamizweni mfethu umzali mfethu into engamele ayenze mfethu iyala ingane mfethu yabo lonto iyala ingane yabo lonto iyafana nje ingane iba nesikhathi esiningi nabangani then umzali ubona ntambama uyikhathalele uyivuyele emsebenzini ingane ihlala nabangani kusuka ekuseni ngo-8 esikoleni ukuze iyoshadla ko-2 ntambama futhi kuyikona lo ukuthi mfethu kuyafunakala ukuthi ayiyale nangabangani yabo lonto ayitshele nangabangani aba-right mina umama wami wayengitshelela ukuthi ngabangani bami sasivele sihlangene thina basesihlangene uvela ubothi bayaphupha umhlaba sasibonathi siwuphethe kanje thina saba nenhla ukuthi asiwela ngedakamizweni kuba njalo-ke vele kuba njalo namanje still iy'ngane njengamanje zisayenza leyo nto leyo plus isayenza ngempela kuyikona ukuthi nayo ingane mfethu umuntu nomuntu mfethu kumele abone mfethu buka mfethu thina indlela esesiyona uyibuze wena ukuthi nawe ukhuluma indaba yo-2009 anom-2009 nom-2019 kanti ufike nini 2009 le mgaqweni ngafika ngoba 2007 ukhulele emgaqweni ngafika futhi uma wakho lokho wagcina ngo-2007 yebo bafuma kade usaphila kodwa usaphila wazingani akhona engangihlangane nabo labo nje ekhaya ukuthi usaphila ugogo nje kuphela usashona futhi uma wakho ngoba ezokubona la njengamanje it's been how many years wathi ngibona 2009 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 14 years ingane endala leyo esingamitha futhi esingamithisa uyayibona kodwa leyo nkinga leyo no ndoda yazi malini khona uye ekhaya ekhaya kuba ku-72 rand 72 rand kanti kuba seyamasteli namhlanje lesingaki namhlanje uyafuna khona ukuyobona uma wakho uyibona kodwa ngiyafuna ufuna ukuya nini ngiyangazi no fika ngolesine la ngizohamba ngiyokhokhela udriver ngqo yes so hamba la ngifike sekuyilokhu yasehamasteli ngifike ngikhokhela udriver straight ayi thengele nesikefu sosuku olodwa ukuze ungafika uhluphe lapha utshotshela umama ifoni uthi uzombona usutshotshela umama ifoni angazi ukuthi mina nginayo into engizokusiza mfowethu but asithembe ukuthi kuzovela umuntu ozokusiza but ngolesini fika la ekuseni njengoba kade ufikile namhlanje so hamba sokugibeza amateksi ayahambasteli fike ngikhokhela udriver ngizokunika wena imali uhambe ubona uma wakho amanyala lento ukuthi ungambona uma wakho uzovelisa isikhathi lesi awuvalelise kubantu sasinceka njengamanje awuvalelise uthini kubantu usulishilo vele lokugoqa nina bendlondle nophapha ekhanda anina bakamphuthi ubomvu nina bakashishiliza ngedidiko lemaholo lemhlabeni limbhedule nina bendloveni amandla mawusubuka weze wafika lapha fowethu futhi sidla amaningi esakeni mina ngoprofessor ngingwamkhize sengcenga